Indlunkulu kaZulu kanye namakhosi asendlunkulu kulindeleke ukuba badlulise izilokotho ezinhle kuNgcwaba lakhe njengoba mhla zingamashumi amabili kuNgcwaba iNgonyama Misuzulu KaZwelithini izongena esibayeni esigodlweni kwakhangela amankengane enyakatho yesifundazwe sakwazulu natal kwaNongoma. Ukungena esibayeni kweNgonyama kuluphawu lokugcina usiko lwesiZulu nokuthi indlunkulu ibikele izinyanda ezulu kuba umzukulu wabo useyinkosi yohlanga. Nakuba amaningi amakhosi akwaZulu angaze aligcine lolu siko lokungena esibayeni ngenxa yezimo ezazikhona ngesikhathi bamukela ubukhosi, kodwa ukugcina wangena esibayeni kwadla amahlahla iNgonyama yakwakhetha omthandayo ubheka uZulu kamaphumzana kaDinizulu. Isilo uZwelithini akazange angene esibayeni ukugcina lolu siko. Umntwana kwaphinda angene uPrince Mangosuthu Buthelezi ongundunankulu kaZulu uthi ayibe bikho imicikilisho eminingi okungeniswa kweNgonyama esibayeni kusuke kungumthandazo wokugcina usiko okwenziwayo ukukhuba amahubo akhethekile ezingonyama bese kunikwa ithuba izinyosi zibikele amakhosi ohlanga. Kulo mcimbi amakhosi nabantwana bazodlulisa izilokotho ngongangezwe lakhe ukumfisela impilo enhle ehlezi esihlalweni nokukhombisa ukuzibophezela kwabo njengabantu ababheke umhlaba weNgonyama. Okungalindeleka ukuthi iNgonyama uMisuzulu KaZwelithini idlulisa amazwi esizweni njengengxenye yokwazisa isizwe sayo ukuthi inkosi yamaZulu njengoba umsamo wesizwe uzobe usugciniwe. Izindabeni zeGula TV usibonisa kwaButhelezi. Mina besilo usuku lwanamhlanje mina lungilethela imizwa eminingi eyahlukene.